yini amaplanga lawo afika nje kanje nanga lamaplanga abuya kulamafishi nami ngiyawathanda wawathanda akawathanda nami ngiyawathanda wena wathanda sawathanda angithi sifuna ukwadla njengoba ephakathi uyabona mahle kodwa manje uma evulwa khona anjani abolile manje lawa abolile ya akuse umnikazi wawo akakwazi ukubala manje kumele ukuthi akhethe manje unjalo umbuso wasezulwini nabo lamathola sikumele manje akhethe lokho okubolile khona uyakuthanda ngokwakhe ngithi but akakwazi ukudla ngoba kubolile ukulahla inhliziyo yakhe ikhaya ukuthi ungusena imali yamengaka kodwa ngoba kubolile thathe ukulahla yakulahla ukubolile unjalo umbuso wasezweni likamoya siyofika sonke nakhona emahlosini kodwa siyofika siyobonwa siyobonwa omkhulu asebahamba nogogo nokhokhokazi bayosibona sesifikile bese ezweni lokukhanya abangena kodwa manje inkinga yikho lokho obekwenzakala nokucashe ngaphansi nokucashele nako bolile othathwa nakho kufakwe la okungalunganga okungalungisanga indlela yakho emhlabeni okungazange kwahlukanisa lolu hambo okwaxabanisa umndeni kwaba nomsindo emndenini abantu balwe emndenini lokwathakatha emndenini kwaphehla amanzi amnyama kuyofika kuyobabona angithi phela yikho uyayozwe abanye ma ujwayele ukuzwa athi umuntu sizwa kuthiwa ubani uyabuya kodwa usengcwatshiwe omunye ubuya emaphusheni athi indlela angiyiboni yibo lapho abantu mabefika noma becashile ngaphansi kulaba yabona nje manje kanjalo uNkulunkulu uyokusihlola sonke uzobona nje kubolile siyohlolwa sonke siyohlolwa imisebenzi yomuntu nabe kubolile kuyaphishika nje yabona bayengcosana abayongena bolile lokhu futhi ukuthi yabona manje sebaningi asebelahliwe kodwa nje bafike kuyibandla bebheke ezweni likamoya babuya khona emhlabeni kodwa le manje ngoba abalungisanga abalalela abazange kwakhulunywa abafunanga ukulungisa indlela zabo banqothwa inyama bahlolwa zinhliziyo ukuphuma emanyaleni manje bonke laba ababolile ubaba uyabathanda kodwa manje babolile onjalo umbuso wasezulwini ngoba bona impela bayolahlwa bayothi nathi baba sinabakho kodwa ubaba besethi nibolile angimfuni anikwazi ukuzongena sibo awuhlala ndokumbhobho kancane nawe mntana nasi sizobuya nje khona manje na kufike bonke lokhu kuhlangene lapha abantu kufike bonke kuhlangene bonke unjalo umbuso wasezulwini so hamba so kodwa siyohluma phambili
Siyijabulile le ntshumayelo. Siyohlulwa sonke, kodwa khona siyohlulwa babomthuthu. Angithi kufikele on the lead box lokubona nje, kodwa khona abayosala badlulisa, khona abayongena, khona abadlikayo phambi kababa athokoza ngapho. Uyabona nimayibamba baba uthokoza, ngiyathokoza. Yabona nje abanye khona igresinyana kodwa ngomusa kababa bakhona abaningi ngoba phela baba akayokusilahla sonke, abanye bayovela ngomusa esukwini. Yabona lapha zegresinyana kodwa manje babuya kubona ukuthi Nkosi sadleka lokhu, angikwazi ukulahla. Nkosi yami isono sikunindile khona, yabo kunegresinyana. Abanye bakhona angithi yabona nje nani kaphulu nawo futhi awafani. Angithi yabona lokho cishe kwagcwalisa bonke. Angithi awumanje khona asebena ngachaphazelo alokhu kunjalo, khona abathelwa ngachaphazelo abangafuni ukuhlukana namanyala, kodwa bagcina sebetheleka nabo, kodwa nje bengalabuli khona. Kodwa leya mbewu yokuyakungcola bese kuqala ukungena lapha. Uma sekungene lapha bahlala bazinze, ngcolisa bonke ama-product. Khona izwi elithi khiphani izambane elibolile phakathi kwenu, ngoba manje ngalikhiphi onke amazambane azobola nangamaphula. Kabhanana awufani nawo mawubheka, nawo nje awufani, khona igresinyana eyincane nawo aseyaqala, kodwa nje asadleka futhi amabala. Ayazi nami ngithintekile, ngiyabona nje ngiyaqala manje ngiyalokhuza nami. Kunjalo kwebekama. Kodwa laba abaphethelana laba ababoleki bonke sebebolile, abasenadlile, bafana nenyama esibolile. Uyabona inyama mayisibolile bekusenza lutho, noma ungayithatha uyifake emanzini ayisadleki. Noma ungayithatha inyama mayisibolile kahle, uyithatha ushintsha amanzi wenze yonke isibolile. Bakhona abantu abanjalo embusweni kaNkulunkulu ongeke usabenza lutho, sebabona. Kodwa bona lokho akusadleki. Ubaba uyokulahla ekhaya, nawo abadlozi amathoba khona abangena ulothi thufu, umbono ubaba wakho, umbono umkhulu wakho, umbono ugogo wakho. Kodwa manje awufanelekile ukuhlangana nalapha. Bese amathiwa hamba, awukwazi ukuthi ungadibana nathi, ugcwele ukuthwala, bathwala uyanuka, ugcwele inzondo wawuxabanisa umndeni udivided ngenxa yakho. Wena wawade uthakathe emndenini, wawunenhliziyo embi, ungafuni ukuhlanganisa umndeni. Simele ukuhlanganisa imindeni yethu, isithande nesithande, ukuze sithole isibuso.
noma bethuka uyiqhawe kodwa zama uhlulekile ukuhlanganisa ifamily. Mawuhlanganisa umndeni wakho emhlabeni uyobusiswa nasemazweni. Ukuhlanganisa umndeni kuthokozwa ezweni likamoya, kuthokozwa abakini asebahamba ukuthi Nkosi yami ungabi njengami futhi ungabadekeli umndeni wakho noma uthuka bethi uzenza ngcono besho lonke into kodwa yikwena hluleka uzamile. Ezweni likamoya ayakubona. Ngiyafisa udadewethu ukuba sizwane, ngiyafisa ukubuyisana naye. Thatha umndeni wakini uhlanganise emsamo wakini uhluleke ukuzamile. Wena uzakhela ini? Uzakhela ukuthi uhlale la ungafani nalapha. Khona abantu emndenini ongekubenze lutho uthi uyafuna uxolo, hayi babaleke noxolo, wena unalo uxolo. Kanti baze baye emsamo bawushisa impepho uguqe lonke lidle ugqokweni kodwa ngaphakathi enhliziyweni bayahleka. Abeqhamuka emakhoneni lapha beninonke bakhuluma ngabo indeni phakathi kodwa laba ababonile bona ngibona-ke abanxushwa bayolahlwa kanje. Ubaba abanye bayolahlwa amathonga wabo ezweni likamoya kuthiwe hamba uyanonga wenza ukuthi emndenini wenza ukuthi kuthiwe phindisele ngamathi sekuthiwa phuma ngaphandle kunemimoya lapha elindile khona ijele, amajele ahlukahlukene. Yikho-ke kuthiwa khona isigodi sosisi. Ingakho sinenkonzo la yokukhanyisela abantu abadala. Uma usujwayeleke le nkonzo awulibambi ikhandlela, umuntu ubonakala ngokungalibambi ikhandlela. Njalo uma kuthiwa inkonzo yamakhandlela engazathi mhlambe inhliziyo yakhe imtshela ukuthi mina hayi ngihlala ngimkhanyisa ekhandlela, kanti akazi ukuthi amacala asemndenini wakhe angakanani. Lenzani leli khandlela? Mhlambe lifikela yena njengoba ephila nje, yena ufuna imali, mhlambe uphiliswa yilo yena. Amathonga nje sekunikeza impilo ngani ngenkonzo yamakhandlela, ngokuletha ikhandlela thola impilo. Izinto zikaJehova asijwayele, ayifuni ukuthi uzijwayele kakhulu. Khona abawulashwa angazi noma othola ubhanani othola ubhanani babantwana. Nami ngimukelisa isidlo woza usondela othole iapula uyothola iapula unjalo umbuso nize nishawuleni bantwana. Moya wokuphila ngalesi sidlo uNkulunkulu wami makuthi uma nidla lapha ngiphiwe nama ngithi uze ngokuphiwe angithi la kuvulwa la ungaze kuthiwa kuya eSwazini ngoba namhlanje usifikile esinika lokho cha uze nami la ngakufikele kuyena kulethwe futhi umuntu oright ingathi no poison cha uNkulunkulu akusise mntana nawe abo wena umukele aphula umukela ini wemukele ngiyakhola ukuthi nonke ihlonene lokho zokuncane oyokumukela lokho kuncane oyokumukela mntana. Abusise Jehova, abusise Jehova abusise uNkulunkulu abusise inkosi nayibusise
Anethele manje bonke laba abahambile baya esonweni kamoya ekhaya, bayadleka emndenini yabo. Laba abangahambanga yibo laba abanenhliziyo ezimbi, babethakatha, benamaqhubu, abantu emndenini abasangenile nampaya, balahlwe lapha, bagodola. Yikho uzomoya athi kuyabanda